Nansi imigudu elandelwayo uma ngabe ubhalisela ukugoma. Uma uqala lemigudu yokubhalisa ungena ku website ethi vaccine.enroll.health.gov.za. Uzobe usuthola leli khasi elizobe likubuza ukuthi ngabe uyisebenzise zempilo yini noma cha. Uma uyisona uzothi yebo noma uthi cha. Uzobeke usuchofa la okubhalwe khona ukuthi register for vaccination bese uyatshelwa ukuthi uma ngabe uyisebenzise zempilo ngena kwenye indawo ozoyalelwa kuyona. Uzobe usukhunjuzwa ukuthi empeleni labo abantu okumele bagome baneminyaka engama-60 ukuya phezulu. Uzothi uma uqhubeka bese ucelwa ukuthi ufake inombolo kamazisi wakho noma ipassport okanye izinombolo zencwadi eshoyo ukuthi ubhace kulelizwe. Inombolo yakho kamazisi iyona ozothuma uyifaka ikubekele obala ukuthi ingabe kukufanele yini ukuthi ubhalisele ukugoma ngokweminyaka onayo. Uzobe usufaka igama lakho kanye nesibongo, ubulili bese uya ekhasini elilandelayo. Kufuneke inombolo kamakhalekhukhwini wakho noma ke ikheli le-email. Uma uya esigabeni sesine uzobe usubuzwa ke ukuthi uhlala kusiphi isifundazwe, kumuphi umasipala, idolobha kanye nendawo. Uma uqhubekela phambili uzobe usubuzwa ukuthi ingabe ufuna ukugonyelwa esikhungweni esondelene nawe yini, bese ubuzwa ukuthi ingabe unayo yini medical aid. Uma unayo uthi yebo. Uzobe usunxuswa ukuthi ufake imininingwane yakho ye-medical aid. Kanti uma ungenayo uthi cha. Uma uqhubeka nalemigudu yokubhalisa uzobe usungena esigabeni sesikhombisa nalapho uzobuzwa khona ukuthi uyahambisana yini nemigomo kanye nemibandela yalokhu kubhalisa kanye nokuqinisekisa konke noma yonke imininingwane oyihlinzekile njengoba ubhalisa bese ke uqinisekisa. Uma uvumelana nayo yonke imigomo uzobe usuhambisa leli form lakho. Kuzoba nomyalezo oqinisekisayo ukuthi nembala uhlelo lwakho lokubhalisa lube yimpumelelo. Emva kwesikhathi uzobe usuthola ke umqhafazo okwazisayo ukuthi uzogoma nini futhi kuphi. Ukubhalisela ukugoma kusetshenziswa uhlelo lwe-internet kuzoqala khona namhlanje ntambama. Ungqongqoshe wezempilo kuzwelonke uDokotela uZweli Mkhize uthi le myalelo yokugcwalisa leli form izohamba ihambe itholakale nangezinye izilwimi.